Siyabingelela, ubingelela ubaba udokotela, ubaba uSizwe, ubaba uJabulile umfana umuhle njengekhehla mlungu. Namhlanje sithatha ithuba elihle esingayisole ngalo ukuthi asenze ama-video. Sinobaba ongumelaphi wendabuko ubaba uMavuso, inamba yakhe 0623228297. Siyacela ke ubaba ubingelele. Ngibingelele kubabukeli emakhaya ngiphinde ngibingelele nakubaba udokotela kwi-channel yakhe. Siyabonga kakhulu. Namhlanje uthi siphathele umsebenzi esibiza ukuthi ivulandlela ledlozi. Unikeza umuntu benali 1000. Awusichazele ubufuna kuyini lapha kwenzekani lapho ivulandlela? Lapha ya sisuke sizovulela umuntu osuke evalekelwe idlozi lakhe. Bese simvulele lona ukuze ezokwazi ukuthi yonke into afuna ukuthi ayenze ezomsiza ukuya phambili emayelana nempilo. Kodwa kube ukuthi idlozi lakhe selivulekile, seliclean. Ubona njani malivalekile? Ayikho into elungayo. Ayikho nje iyodwa into elungayo makuthiwa idlozi lomuntu livalekile. Akakwazi ngisukunyakaza. Mesendisiwe. Noma ngeke ngize ngigxile kakhulu ekusindisweni kodwa wonke umuntu unedlozi. Noma mesendisiwe? Ngeke ngazi ukuthi mina wonke umuntu unabantu bakuba abangasekho. Bayafela abantu bungasendisiwe abafi. La abasindisiwe benze njani? Abantu bakuba bafi phela. Baphelelaphi? Amashangane. Baxoshwa i-operation didiyela la. Ayiyadidisa bayijalo. Cha phela bona abanabo abantu abangasekho. Abanabo abantu abangasekho. Ngifuna singeneke la. Ivulandlela. Ubani umuntu omnikayo uma efika la kuwena uthini kuyena lo muntu? Usuke etheni kuwena kulo muntu? Umuntu odinga ukuthi simvulele usuke etheni kwena uzomnikelele lento le ivulandlela yini lesezayisho yileyo ukuthi usuke evalekelwe izinto zakhe. Okay. Usuke njengakwazi nje ukunyakaza kuvaleke izinto zakhe nje thaqa bese bakumavuso izinto zami zivalekile angazi zivalwe yini. So thibase sesimbhekela ke thina ke izinto zakhe sokuthi yidlozi lakhe. Okay. Yidlozi lakhe lele kufanele simvulele likwazi ukunikeza yonke indlela nokuthi i-direction nje yakhe njengoba ephila ngoba ngeke uzube nayo i-direction idlozi lakho livalekile. Ufuna silivule. Umgeza amanxeba nesithebe sedlozi lokho kungikwenzela umuntu osuke ethi uphethe imali engango 5000 rand. Awusichazela khehla uthini lana? Lapha yakumgeza amanxeba wedlozi. Umuntu uyaphila nedlozi lakhe nje lilonke kanti lihlukene phakathi. La kunabantu abafa ngesikhali. Okay. Abanye bafela empini, abanye bakwazwana, bese kwazi ukuba khona abantu abagula. Bashona ngokugula. Kodwa mebenzela uyabahlanganisa. Naso-ke. Kanti la iseyifike iqale phansi ke nje xabanise yonke into akwazi ukuhlanganisa umuntu owafela empini ongagezwanga. Bese uzomhlanganisa nomuntu owagula nje la ekhaya. Washonela la ekhaya engaphumanga. Awukwazi ukubahlanganisa ukuthi uzocela kubona into. Thina siyasithi sifuna kala siqale sikuthathele labantu abafela empini sibageze. Okay, gezwa amanxeba abo labo. Lapho sigeza amanxeba. Sibageze sibaqede. Uma sizobageza ke siyasicela ngoba funakala sibakhele isithebe sabo nesithebe salaba nje abashona nje ngokugula ekhaya. Abadle isithebe nesisodwa. Okay. Izithebe ezihlukene kunesithebe salaba abantu laba yasithi masiqeda kubageza bese sibakhela isithebe sabo. Laba esibageza amanxeba. Badle bodwa. Abangadli nalabo. Siyasiceleke lapho ukuthi uma sisakwakhela isithebe funakala usitholele iplate elisha ulithenge nje esitolo. Okay. Sibakhela isithebe ke manje sakhela labantu eqale sabageza amanxeba. Bese uphinde usithengele ne-tray. Usithengela iplate elisha. Okay. Ebese usithengela i-tray elisha futhi. Okay, ngiyabuzwa. Lapho sesakha isithebe sabo ke manje sesibagezile. Sesiyababuyisa ke manje sesiyabapha ke manje isithebe sabo ukuze sebephilile manje sebeyadla esithebeni sabo. Nalaba abangazange bafe empini abangazange bagezwe aba right bona nabo futhi banesithebe sabo. Senze ukuthi mase sesikwakhela ke manje wazi ukuthi udila nobani. Awobani abantu ofanele bakuthathe bakubeke. Kodwa wonke umuntu usuke segeziwe ngoba mase sesibagezile sebe right. So ukwazi ukucela naye noma yini kubona ngoba seba abantu
sebeyafana nalaba abafana nje bengazange babe nankinga. Okay. Ake siyibuke lento lena. Uyafuna umuntu ukuyenza lento lena. Umuntu ohlala elokishini, ohlala ehostela, akhona umuntu osehlala hostela ngoba sekuyindlu yakhe. Ufuya izinja, ufuya inkukhu. Mase uzothi laba bahlala emakhaya yakhe nje ezabelweni zamakhosi. Ukwenza kwakhona kuyafana lo munye uyamshintshisa lo wenza kanjani? Kuyafana wenza kanjani? Lo waselokishini nowasemakhaya. Ngalo wasase hostela. Lo wathi sekuyise hostela. Siyamenzela. Siyamenzela. But uzoza nento yakhe athi mina kodwa kumuntu ohlala ehostela sekuyikakhe. Uthi nakasenalo ekhaya. Sizomenzela yena izinto kodwa sizogcina silitholile ikhaya lakhe. Ngoba akekho umuntu ongenalo ekhaya. Izohamba lifune ekhaya ngoba kunezinto kufanele azenze ekhaya, hayi ehostel. Kodwa asisho ukuthi asimsizi. Okay. La usiphathele uNobiya wegceke. Uma unemomozo umuzi wakho. Angicela uma uno umuzi wakho Umuntu unemomozo siyabenze. Qala ubhale yini? Akubhalanga kanjalo dokotela. Qala bekuzothini unemomozo yakhe. Qala ngicabanga yona isikhathi siningi kumele. Manje bungathini uyibona? Manje ngiyayibona ukuthi nathi ingobiyona. Hayi, awukhona. Okay, akuzafuna ukuyifunda indaba Moses. Fundela dlula ngento. Akezwanga futhi. Banalo idatha. Ifuna idatha phela la. Ifuna idatha. Ngeke bazibeze ifuna idatha. Uzolithenga zosidlulele. uNobiya wegceke wenzela umuntu ngo-6,500. Yeah. Uzohlukanisela uNobiya uhlukanisele isibethelo osiningi kahle. Masikhuluma ngoNobiya uNobiya wegceke. Asikhulumi ngesibethelo. Okay. Akufani. Alright. Masikhuluma nje ngoNobiya wegceke usuke uzobiyela ukuthi yonke into ingakwazi ukungena kulomuzi. Noma uyabiya nje straight. Uyabiya nje. Okay. Usuke wenza ukubiyela igceke kushuthi yonke into engasile. Seyibiyela ayisangeni. Okay. Akufani nokubethela. Ukubethela uyabuza ukuthi indawo yakhe inamakhono amangaki. Into ehlukile. Into ehlukile nemali yakho futhi inkulu kakhulu leyo. Akufani. Ufuna sigcile la kuNobiya. Uyafuna ukubiya umuntu. Umshana uyakwazi ukubiza inyanga azobiya ubani ozokubiza lana ufuna ukubiza obale ekhaya ngoba akufuneki usufike emzini omusa kuthiwa ubiza oba kuthiwa ubiza umshana. Kuthiwa umshana uma wakho usumtshela usubiza inyanga la ekhaya. Last ngumnikazi womuzi. Umshana akakazabe umnikazi womuzi Uhlala khona nje. Uyahlala. Akakwazi ukufaka inyanga. Afaka inyanga? Hayi angayifaka phela. Akasenabo malume. Yeke uzobulawa ngento kusavele kufona umntwana nanga umshana simazi wenzana ngasesibayeni. Kodwa abantu ahamba nababa u2. Bayahamba la. Ukhona into abayivayo la. Okay, but into oyishoyo lana ozama ukuyichaza lana uNobiya nesibethelo into ezingefani. uNobiya nje nesibethelo into ezihlukile nje lezo. Ngoba ngibalela ukuthi ungabe sangathi wena uhamba ubethela imizi. Hayi ngihambe ngibethela imizi yabantu. Ngihambe nje ngibethela imizi. Hayi abantu bayashaya. Bashaya abantu. Isikhungo semali ngakakhela umuntu ngo-1,500 lokho kwenza ukuthi imali ingapheli kuwena nasebank. Akuyichaze isikhungo semali. Masikhuluma ngesikhungo semali babudokotela la sikhuluma ngokwakhela umuntu isandla silungise isandla sakhe. Okay. Ukuthi imali mayihleli ingasuki. Hayi uthi azikhunge. Azikilele. Hayi mayithanda. Awuyichaza isikhungo semali. La sikhuluma ngesikhungo semali sikwakhela ukuthi imali ihlale kuwena. Ukwazi ukuplana izinto. Ukwazi ukuzenza. Lezi ezingaplaneki ukwazi ukuzenza. Uplane wenze ngoba vele sesikwakhele isikhungo semali. Imali seyihleli manje wena imali ayisakubalekeli. Imali nje oyitholayo uyakwazi ukwenza into obokade uyiplanile. Sikwakhela isikhungo semali lapho. Okay. Sikwakhela isikhungo. Umuntu osuke no-1,500. Umuntu osuke lapho ezosiphathela 1,500 siyakwazi ukuthi simenzele. Nangokufuna imali yavuza ukugembula
usuke eno 2500 uthini kuyena lapha kumali yavuza bakudokotela ngiyacaciseke ngoba la kudingeka umuntu ozoba isakhamuzi Okay. sala eSouth Africa all right kufanele kube isakhamuzi kungabe umuntu oqhamuka kwamanye amazwe le siyakhela nje umuntu wala sisuke sizodinga ukuthi ube nekhadi futhi lasebhenki okay kule khadi lasebhenki kunenamba ezilapha yangemuva ekhadini leza namba lezi kunamafutha esiwasebenzisayo siyawagcoba lapha kuleza namba kulela khadi bese sithi hambe usebenza hambe usebenza sizozwa ngawe thina kodwa kuba umuntu wala eSouth Africa okay kungabe umuntu ongaphandle Khehle 2500 umali yavuza abantu bazobuza ukuthi bayagembula bangayiwina ijackpot and noma kuyinto ukuthi nje ubuye namasentshana kwenzekani lapha yakugambling ijackpot yayishaya uyishaya uyashaya masiyenze ngalendlela le yekhadi lasebhenki siyayishaya siyayivuthulula una inamba ozobanika yona ngaphandle ledisho yebo ikhona inamba ethi 062 322 8297 sibonga kakhulu namhlanje besinobaba uMavuso obezosichazela ngemsebenzi owenzayo siyethobeka siyabonga